Sanibona bafowethu, igama uSibonelo Wosho, intombi zimthanda ukudlula amasokazi, ubhalo udududu Thombela ubamtshu. Bafowethu, sithemba ukuthi niyaphila. Sinosisi la bafowethu, silethele iy'nkinga, inkinga enzima kakhulu bafowethu. Ngiyacela kodwa ukuthi usisi kube uyena ozosichazela ukuthi kwenzakalani ngale nkinga. Njengoba bengishilo, ngizolibele nginilethele iy'nkinga zabantu, sizame ukuyisombulula ngoba inhloso yethu ukulungisa i-South Africa, inhloso yethu ukuthi siphile kahle bafowethu. Sisi wami, usiphatheleni lena engaka? Okokuqala engizoqala ngakho ukuthi igama lami nguSamkelisiwe wakwaMnyandu. Ngoba ngize lana bengihlala noma nobaba. Then ngashonelwa uma. Uma wami engasekho emhlabeni, ubaba wami akazange ngisho ukulinda u-2 months ukuze athole umamncane. And wesi mezothola umamncane, uzothola umuntu ebengifunda naye. Hayibo. Hhayi ukuthi umuntu ebengifunda naye kuphela e-high school. Umuntu engake ngashera naye i-boyfriend, salwa saxabana, sibanga i-boyfriend. Sisi wami, ngicela ukubuza lana, uthi lo muntu uthandana nobaba wakho. Yes. Uthandane nobaba wakho ilokhuzana amasonto, ilokhuzana iy'nyanga ezimbili ezingakapheli. Yes, angeke ngize ngisho ukuthi bathandana nini. Mhlampe bathandana uma esakhona, angazi, befihlela yena uma. Kodwa mina engikwaziyo ukuthi ngithole uma engasekho. Okubuhlungu nawo konke, akekho vele umuntu wesilisa oshadile ongathatha ungapheli ngisho u-2 months, akuphelanga ngisho inyanga kahle kahle. Usenentombi. So wena ufuna Mhlampe kade baqala ukuthandana. Mhlampe uma baba ubulawe yibona. I don't know. Sisi wami, wena ufuna kwenzakaleni ke ngale relationship yabo bobabili? Mhlawumbe ufuna mhlawumbe bahlukane noma ufuna kwenzakaleni? Because manje labantu bobabili esikhuluma ngabo, mhlawumbe Yesu ubaba wakho umdala nemuntu osisi umdala, so ufuna thina singenelele kanjani njengomndeni, mhlawumbe sibahlukane? Angimfuni usisi. Angimfuni. Hayi usisi, untanga wami angimfuni. Angimfuni. Ngithanda nowami baba. Angimfuni. Uma uthi awumfuni, yisiphi lesizathu esingaka? Mhlambe yingoba nanisebancane, nanifunda nonke? Cause ah, ngifuna ukuza into ephathekayo, sisi wami. No girl, ngiyamazi. Yabo njengoba mina ngizazi, ngiyamazi. Mina wami baba wazi ukuthi ngisidakwa. For sure naye usisi oyihambela namablesa wama-astropage, oyifakela ama-weave, oyifakela amabhlukwe. Again, umuntu ozofana noma uzohamba ukwakha ikhaya noma ezokwakha mina, ekwazi ukululeka mina. Uma umuntu wesifazane ozokwakha ikhaya, ugqoka iy'ngubo ezinde, ugqoka amaphinifa. Lo loya ngiyazayo ekhaya kababa. Ubanga ukuthi usisi ulingana nawe, ubanga ukuthi usisi Angimfuni. uyasileya, ubanga ukuthi usisi Angimfuni. Muthi awumfuni because labantu Ubaba bobabili ubaba wami akalona iblesa. Ubaba wami akalona iblesa. Yena ufuna amablesa, azomblesa. Angimdingi. Angeke aze buma wami futhi. So ufuna ukuthi Angimfuni. Ufuna ukuthi thina njengohlelo singenelele ukuthi sibahlukanise abantu bebabili Angimfuni. bethandana? Ukuthi angimfuni. Ubaba wami kumele akhethe ukuthi ufuna ba phakathi kwami naye. Phela ilokho engikudingayo. Njengamanje masisuka la, wena ufuna senze kanjani? Sihambe siye kubaba wakho noma siye kubona bobabili, simtshene usisi ukuthi cha, uthi awumfuni, indlela wena ozizwa ngayo, noma mhlawumbe ashintshe indlela yokuyiqoqa cause uyathandana nobaba wakho? Ngeke aze ashintshe. Vele ngizobafica bebo-two. Ngifuna mina lo wami ubaba onami ngedwa, owazala mina ngedwa, akhethe ukuthi ufuna ba phakathi kwami nalesi ngazi noma ngingayibiza No, ngani lento le. Kubonakala Ajola kodwa naye. nje kubonakala njengesikhwele lana Akusona isikhwele. Njengentombazane engafuni nobaba wayo. Mhlawumbe ubaba, ngoba sithi mhlawumbe uma sewadlula, uyabona, mhlawumbe ubaba naye ufuna umuntu azokwazi ukuphila naye, kodwa mhlawumbe ngibona mina ukuthi nibanga ukuthi wawufunda Phila noba. naye. Phila noba. Unayo imali ama-astropes ubaba? Asakwazi ngisho ungithengela icathulo za R25 ngoba sekufike le ntombazane le efaka ama-weave, ifaka angazi yenze njani, angazi. But then mina ngifuna ubaba wami back. If yena efuna ukuqhubeka naye, ngifuna ukwazi namhlanje ukuthi ufuna ukuqhubeka naye noma uyangishiya mina. Mhlawumbe sebenengane. Boba u-two. Shuthi inkinga lana ukuthi ubaba wakhe akasakwenzeli izinto ayekade Angimdingi ekwenzela zona. Nanogeli ngaphandle kwakuthi ubaba wenze njani. Ngifuna ukuthi ukhulume nobaba wami ngabi, but ugela angimdingi, angimfuni nje, ngimfuni ngoba ngiyayazi impilo yakhe. Uthandela amabless, ufakela ama-weave. Uzoya kanjani ekhaya kubo kagogo wami? Uma uzala ubaba uzoya kanjani efaka amabhlukwe? Ngoba ngiyazi ashintshe amabhlukwe ngenxa yababa. Uzoya kanjani? Cha. Uma ubefaka amaphinifa, efaka iy'ngubo ezinde, uzoya kanjani? Ncela athole umuntu onjalo ubaba. Anginaso isikhwele mina, ngifuna umuntu odecent, hhayi umuntu osayithandela impilo, umuntu ongangami. Inkinga yakho engizothi uma ngihamba ngiye emaklabhini ngimfice. Sisi wami, ubeka ama-feelings wakho lana manje. Ake sicabangele ubaba-ke manje, ngoba wena manje uthi ufuna, awusho ukuthi ubaba wakho wena umfiselani mhlampe, understand? Angithi Engishoyo. Ngiyasho ukuthi ubaba ngimfisela umuntu onjengoma, umuntu ogqoka ingubo ezinde, umuntu ofaka amaphinifa, umuntu omaziyo umakababa. Okay. Ke Yena lo uzizwa muntu kanjani ubaba ngiyamazi. wakho? Yena ubaba Uzizwa wakho uzizwa kanjani? kanjani? Angithathekile, uhamba uthanda zonke izinto. Because manje kufanele sibheke phakathi ukuthi ubaba Wena yena lento uyangicasula. oyifunayo uyayithanda yini, noma wena ufuna ukuthi libe le ntombazane ekhethele ubaba ukuthi ubaba kumele agcine sethatha Kwayena lo. nje vele uyanginyanyisa, ngifuna ezochuza la. Ngifuna Kahle bela kahle ufuna manje ubaba azokhetha. wakho akhethe phakathi kwakho naye kanye nomuntu Khona ngizokwazi ahlekisana ukuthi naye. uma ushonile ubaba ushonile, finish. Because if yena mina ngiyindodakazi yakhe yokuqala, ngiyokuqala kuyena noma and ngokugcina. Uma kuthi phela shuthi sebemithisene nogele noma ugele umbambe isibhuma, we don't know. Kodwa mhlawumbe ugele angasho ukuthi unengane naye, kodwa ugele shembhizi. Eyi bafowethu, le ndaba iyaxaka bafowethu. Kunzima kakhulu ukungena indaba zomndeni, ngoba kahle kahle lana masithola kulesi story sakhe usisi, ubaba usemathandweni nosisi olingana nayo ingane, ngalendlela yokuthi ke manje ubaba sithola ukuthi ubaba akasazenza izinto wayekade ezenzela zona ingane yakhe. Manje ingane sifuna ukuthi bakhethe ukuthi kahle kahle noma Hhayi, futhi-ke bakhethe, awufisi akhethe. ukuthi ukuphilisana nabo noma mhlampe Phisana kwenzakale noba. ini. Phisana noba. Nomuntu ahamba ngana indoda. Ngeke ngiphilisane nalowo muntu mina. Ngeke ngiphilisane nje Yileyo ke nalowo inkinga muntu mina. esibhekene nayo ke bafowethu, ukuthi uthi ngeke bahlale bobabili, ngoba kwayena lo sisi othandana nobaba wakhe, bobabili babebanga indoda, waphinde futhi usisi wayithatha yona le ndoda lena. Shuthi le mpi lena isuka kude yabo labo sisi bobabili, ngalendlela yokuthini usegcine wathandana nobaba wakhe. Bafowethu, ngicela ukuthi sibuye siyibone, siyilungise, sibone ukuthi inqubela phambili ukuthi thini. Ningakhohlwa ke bafowethu, solibele senzela nazo indaba ezinhle, sizilungisa futhi indaba zabantu emphakathini. Ngena. Sanibona. Ya. Ninjani? Iyona ndlela nje ongangilungela ngayo leyo. Angizile kuwena, ngize kubaba wami. Baba wami. Sawubona futhi. Uyaphila sisi? Siyaphila njani? Siyaphila. Simenyiwe la ekhaya, simenywe uyena usisi la ekhaya. Ngimemele kulo, ngimemele Sicela kubaba ukuthi ke wami. ungena ngaphakathi sixoxe kahle. Sami, ufunani? Funa ubaba wami. Hayi wena. Yini ekubeka la Sami la ekhaya? Awukahle wena sigruva nawe ungangibuzi lo mbuzo. Ufuna ubaba wami. Ngicela ukuthi singaphakemiselani imoya, siqale singene nje ngaphakathi. Indaba. Lalela. Ngihlezi ngikhuza. Ngithi Ngiyangidlulisa, awuzufi sis. Discuss. Kwenzakalani lapha? Yini umsindo walo? Ngikhathele lo. Ngeke mngane wakho mina. Ususilethela Samkelisiwe. ngobani? Samkelisiwe. Ngeke mngane wakho. Wesamkelisiwe. Samkelisiwe. Noba madoda. Nobani? No sibizwe ulokhuzana usamkelisiwe la ekhaya, uzocela ukuthi nje sixoxe nawe, Ima. sixoxe naye. Ima ke ba. Yes. Ubani wena? Yes, Ubani? igama labo Sibonelo. Afike nami. Yes, sifike Bafike nawe. Yes. Ufika nabantu la kokhaphazela wena mani. 2000. Namakamera la. Namakamera la. Imani madoda. Imani madoda. Madoda. Ngeke kwami la ikakhaphazela la. Yes. Yes, ikakhaphazela la. Asibi baba, asibi baba, asibi. Okay, ngilalela. Ngicela Samkelisiwe. Mana Kwenzakalani la? Samke, angithi sizoyixoxa kanjani le ndaba Samke mawu? Samke, soyixoxa kanjani? Wesamkelisiwe. Mana baba. Samkelisiwe. Samkelisiwe. Uyingane yami kuphela lekhaya. Hlanganiswa yi-2000 wena. Hlanganiswa yi-2000. Uhlangana phi na? Uhlangana phi na? Okay baba, Samke ngicela uthule. Samke phela ngithi sizoxoxa. Nali Samke. ibhadlambu. Samke kanti Nali sizoyenza ibhadlambu. kanjani into oyifunayo Nali kanti ikhulisa uyakhuluma? bo. Baba, Wena ngeke baba, ubhalapho. ngicela ukuthi uhlale phansi sixoxe. Kukhona into uSamke akhathazeke ngayo bese sibone ukuthi singayilungisa kanjani baba. Baba, uSamke unenkinga lana, uSamke. Uthi soloko kwafika usisi uSamke. Uthi akayitholi izinto ebekade eyithola. Uzotholani uSamke mudala uyingane? Okay. Ukhuluma nje ndoda lekhaya. Ngizwe ke mnumzane. Ngizwe. Thula. Thula Samkelisiwe. Samke, Thula Samke, Samkelisiwe. Samke. Ngithe thula Samkelisiwe. Samke, Awuzona Samke, Samke. Yazi Ma sokushaya yazi. Awuphasa ingane. Yeah. Manina sini bazalwane. Bazalwane nizobulala isanisha ke manje. Ngizobulala ifenisha. Ngizobulala ifenisha. Lungisa lento. Yebo, Lungisa lento yebo, yakho. ngizoyilungisa. Lungisa lento yakho. Ngizoyilungisa baba, Lungisa lento yakho. Buya wena. Ngicela lungisa lento yakho man. Yeah. Awuzwa wena man. Ngizoyilungisa. Bafika ngokhabazela. Yebo, ngicela ukuthi Bafika ngokhabazela. Ngizoyilungisa kanjani ngishawa? Ngizoyilungisa kanjani ngishawa? Ngizoyilungisa kanjani ngishawa? Ngiyamthanda ubaba konke Uyamthanda ukuthanda nengane yakhe. Imba. Ngizokuthanda kanjani sami wena? Wena uzobulala injabulo yami. Okay. Uzobulala injabulo yami sabisi. Angeke sixoxe sonke bazalwane. Ohamba nayo. Usamyeke nawe wena man. Wasikhona ntini ukuyeke wena man. Uhlale phansi man, uhlale phansi. Yazi wena. Ngicela umbeke phansi, ngicela umbeke phansi. Okay, ndoda. Ngicela ukuthi sihlaleni phansi sixoxe Ungaveza njengabantu. lokhu kuveze emva kwakho ngoba wakho unomfazi. Okay, ngizohlala phansi. Ngicela uhlale phansi. Ngizohlala phansi. Wena nje Ma. wena uphansi. Ma, ngiyabuya. Ngiyabuya yes. Yes. Ngibeke ngibeke lento lena mina. Ngibeke lento. What's khona? What's khona? What's khona? Angizwanga. Uyobadla bafowabo ethi ukhambise ekhaya. Ngicela ungeke mfethu, ngicela ungeke. Uyophisa bana wena. Ungeke mfethu. Wena usahlophe. Ula slay queen. Ngeke ilungi. La. Nawu ibhadama. Uzoyiphuza vele savana. Hello. Tshela le slay queen. Ungibizile nje ukuthi ngizokulungisela. Iyaphela ilimithi for sure usathenge Ungibizile nje ukuthi Uhlangana. Kanti Uhlangana. Ilimithi usathenga ama-astropes. Ama-astropes ayidlali. Wesamke. Okay, mfethu. Mfethu. Khabazela. Mfethu. Angilwi Khabazela. Mfethu. Yini Funa ukuthi esibanga nawe? nihlale phansi Okay. nixoxe kahle njengomndeni. Okay, mana, mana. Uyahambe nawe Stefos. indoda wena. Stefos. High school. Stefos. Usuzodla ubaba. Stefos. Mana phela. Mina nawe Stefos. siyazana. Thula sihlangane singu. Thula. Stefos, ngicela phansi. Stufuza. Hlala phansi. Kanti Hlala Stufuza phansi. into enjani? Ulalela mina. Stufuza into Ndoda, ozaca nje. ngiyacabanga ukuthi khona into oza nayo. Khonto engizoyikhuluma. Khona into oza nayo. Ngizoyicabanga. Stufuza into Mana awuzwa. Man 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 man. Awuzwa. Man. Hey, musukushaya baba wakho wena. Stufuza yini wena? Stufuza wena. Ngicela ukuthi uhlale Ungeke. Thathi labantu. Yini ungamthathi labantu ofika. Ngiyajwayela. Ngicela ungeke mfethu. Awume mfethu ujimela kwini mfethu wakhona. Kuzophuma mina naleli khehla lakho leli. Ngeke mfethu ngathi. Kuzophuma Yes. mina naleli khehla lakho. Yazi ke manje ayikho into Siya understand. esiza nayo. Siya understand bafethu. Ayikho into esile yenzakala ngoba Lo nibhizi muzi nikhulumela wathengwa phezulu. uma lo muzi lo. Sokwenziwe. Ukuthi wena nentombi yakho Ma. le ehambe idla Ma. ama-astropes. Uyogana Ngiyayithanda injabulo mina. Akenze ngani. Lalela, lalela ntombazana. Okay, ngicela Yes, ukuthi ngiyamthanda yes. ngicela ukuthi Sithandwa sami. ngicela Yes, ukuthi ngeke ngiphathwe wena. Emzini wama. Yeah, thula mana. Okay, Samke ngicela uthule. Ngicela uthule Samke. Nawe uyitshela Samke ngicela uthule. Wena ujwayela kabi. Into oze nayo. Samke. Ujwayela kabi wena. Ujwayela kabi. Samke awukahle. Thula, thula. Samke awukahle. Ngicela ukuthi siyithule indaba esize ngayo. Bese Uyabona khala umuntu omdala wena ngawe wena man. Uyabona ngani yakho? Wena uyintsha wena man. ayikho into Uyintsha wena man. Samke ayikho. Uyintsha man. Yena ifuna mina. Hamba emzini wama. Ngeke mfethu. Hamba Ngeke mfethu. Ngeke mfethu. Okay, indaba esize ngayo. Samke. Samke shuthi. Isigcwele police angithi. Shuthi. Ngosele lokho la. Usele lokho la. Samke. Usele lokho la. Yabona indlela okhuluma ngayo. Usele lokho la. Kwanami Samke. Yazini, angithi ngizele. Uthola kanjani uxolo? Bona Samke? amathuba. Ukhuluma kanjani nawe? Ingane yalutho wena. Uyintsha wena. La uzothola. Uzothola ingane la. Habe, Samke, Samke. hayi ngingafika ukukhabazela. Ingane yami. Ngeke wena madoda. Ushabile wena. Mana Samke. Ushabile wena. Samke mana uzobulala izinto. Hey baba. Nami angisazi-ke manje, angisazi ngizokwenza ngizothini. Angithi wena man. Angithi wena. Angithi wena man. Ngeke mfethu man. Awungeke. Ushamile wena. Ushamile. Awusala. Ngeke futhi. Uyayibona ngane senzani? Uyayibona ngane senzani? Usibizile angithi. Uyayibona le ngane senzani? Ulwelani pho Samke? Umuzi wamalo. Ubungafuni sixoxe Samke. Bahambe. Ubungafuni sixoxe Samke. Bahambe. Ngicela uhlale uthule Samke Akuyona sikhulume. vele into Sixoxe. ayizele leyo. Yes, ngicela uthule Samke. Akuyona Thula vele into Samke, ayizele thula, leyo. thula. Akafuna kuxoxa. Ngeke mfethu. Thula. Ngicela ungiyeke mfethu. Baba. Okay, right. Okay. Right. Right. Ngicela uhlale phansi. Ngicela uhlale phansi. Khathele ngane. Khathele ngane. Ma, Mhlawumbe sayisaqala. ngicela uyohlala eduze kwababa. Ngicela uyohlala eduze Khathele kwababa. ngane. Ngicela uyohlala eduze Stufuza. kwababa. Uhlale phansi. Ngicela uzoyohlala Uhlale phansi. Samke ngicela uhlale. Uhlala lapha esitulweni sama. Okay, hlala lapha esihlalweni sama wakho, hlala esihlalweni sama wakho. Sorry, ma. Ayikho inkinga. Ayikho inkinga. Ngixolele. Yes. Into esizele la ekhaya baba iyodwa. Into esizele la ekhaya. Tshela ngani ukuthi Besingakayiqedi kwanyuka umoya baba. Le moya Ngicela uthule wena. Ngicela uthule Samke. Thula wena. Lo moya. Thula wena. Yebo baba, yebo baba. So ke Wena madoda, before ngikhulume, Yes. yikokhabazela. Yebo, yebo. Ngicela nihlale phansi lapha. Wekhona nje suka lethu suka. Yebo, ngicela usondele kancane. Suka lethu suka. Nifuna ngenze njani tatomba? Suka lethu suka. Ngiyakuzwa mina. Khabaza la ngingafiki la. Ngikuhlanyele. Yes, kwale kukuhlanyise. Yes. Ngiyakuzwa mina. Cela ngiphathe madoda. Kwami. Khabaza. Suka. Suka tetela tetela. Tetela now. Okay, hlahlela hlahlela bafo. Hlahlela bafo cause ngifuna sixoxe. Kanti ngizona nami nje kwami. Okay, thula wena. Silalele. Silalele. Thula wena. Okay, baba. Baba. Sengabulala uma Okay, baba. Samke, samke, samke ngicela usulu baba. Ngenze njani? Ngoba size la baba, size ngololu ngalolu daba lalokuxabana ingane ithi ikhathele ukuthi kuxatshanwe kodwa ukuthi ikhushikelwe umoya. Njengamanje uSamke uthi akasazi nokuthi wamukelekile la ekhaya noma akamukelekile ngoba uthi uhleze banga noma umncane wakhe, of which is uthi inkinga yakhe ukuthi uthi inkinga yakhe wamthathela indoda babejola besebancane. Iyona nkinga yakhe leyo. Kanti ke futhi manje besizolungisa lokho. Ngicela ukuyena. Suka wena. Sala le. Ngicela le ndaba. Uthi ke manje ulokhuzana ubona sengathi usisa akakufanele, of which is ngiyakholelwa ukuthi unelungelo lakho ukuthi wazi ukuthi uthanda bani, uthatha bani. Asikho against ngaleyo nto thina. Into esiyifisayo ukuthi nihlale kahle, nibe umndeni, kungabikho uqhekeko noma kube khona into eniphazamisayo. You understand? Okay, ngicela ukubuza mnumzane. Yes. baba. Sesibonga ubani kwasho? Ubhala noma uhoshe. Ngitheni kwena dungena la? Uthe ngihlale phansi. Kodwa usakumele. Yes, sengihleli phansi. Okay. Umbuzo Nawe wa usho isibongo sakho ungathi la ikabani, akona kwakho la wena isibongo sakho leso la ikamnyandu kamawami. Wena usungasho Okay, isibongo Samke sakho. Samke Hhayi ukuthi sakhuluma thina ikasibani la. njengabantu Wazini wena? Yes. Wazini wena? Baba, ngicela simyeke. Okay. Yes. Qhubeka. Yes, baba. Wena. Yes. Sazodila nawe. Yeah. Ngicabanga ukuthi Okay, Samke usibizile ngoba usithemba. Njengamanje uSamke into ayifunayo ukuthi ahlale la ekhaya kube nepeace, nibe umndeni ozwanayo. You understand? Kodwa unkinga ukuthini? Uthi inkinga yakhe usisi. Oh, ngifisa ukuthi usisi naye bazwane kuba umndeni. Angithi nawe uyafisa ukuhlala nengane yakho nihlale kahle baba. Ingane nami kuphela kwayo le mfethu. Yes. Ngifisa ukuthi ke thina sifisa ukuthi ke nihlangane nibe umndeni because uthi abakahlalisekile kahle ngesimanga somuntu obambisene naye ngokwezothando. Oh. Yabo, so Angimfuni. angazi ukuthi ningenza kanjani. So wena Samke, into oyifunayo ngicela ugonyuluke ukukhuluma ukuthi yini oyifuna ukuyikhuluma. Angimfuni. So uba Ikona lokho agundulukayo lokho. Yabo ngoba ngazi ukuthi ngisidakwa, ungathi njengesidakwa ngesidakwa nakho lokhu kwakho. Ukuthi Okay, ufuna ubaba wakho agcine enze njani ke ngoba ubaba wakho naye ethathe unkosikazi obe njengoma ofaka iphinifa, ofaka iy'ngubo efika laphaya, ongafaka ama-weave Lalela. nama-jean. Samkelisiwe. Mfowethu. Mfowethu. Yebo. Ngicela ukuchazela. Yebo, baba. Ophuza Uyabona utshwala uyabona lo muntu lo. Yes. Kuzofunela kujwayele Yes. Ngijwayela. ukuthi ngiyamthanda. Hhayi emzini wama. Buka lana ke. Cebuzela mana. Hhayi emzini wama. Usithandwa sami akusona. Mase niphuma niphume nenja. Ngisawela ngizwa ngawe. Angizwa ngawe wena mani. Uyazi? Angizwa ngawe wena. Ngikhethele wena lokhu. Indlela ufuna ngesikhayo wena mani. Uyabona ngani senzani mina? Uyabona ngani senzani mina? Angeke ilunge ke lento makuzokwenziwa kanjena ngoba lo Phume mndeni nezinja. uyala. Mase Kodwa kuphume ke kushubi nezinja. into efunakalayo ke into efuna ukuthi yenzeke baba ngoba niyalo. Ngimdala Samke enough. awukwazi ukushaya ingane. Awukwazi ukushaya ubaba wakho. Ubaba wami. Awukwazi ukushaya ubaba wakho. Ubaba wami. Awukwazi ukuphakamisa Waye isandla. ubaba wami before. Yini Thula wena esizohlonipha Thula wena lonkeloyi. Uma wena Thula wena lonto. Ukuthi uyazi-ke sidayisa nawe. Wena sidayisa nawe. Angifuni futhi ukuze ngizehlise Wesamkelisiwe. kwi-level yakho. Samkelisiwe. Lo wandla lipholisi. Sihloniphe ingane yakho. Ipholisi. Zihloniphe Samkelisiwe. Wazama wena izophela noma inini iphele. Mfowethu, Uyamshiya. ngeke ilunge le. Sidayisa ngithi muntu. Ngeke ilunge le. Ngithi mama. Ukhuluma nami. Yes. Samke. Bese sithola abantu. Mama. Ngicela ukuthi Ngize. ngicela ukuthi senze kanje. Sibona ukuthi uzothola That's when. Samke ngicela That's senze when. kanje. Uyahlala That's when. ekhaya. Ima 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 ima. Kancane. Stifuza, hlala phansi. Stifuza. Ima stifuza. Indaba lapho isitufuza Awuzwa. njengami. Ngicela ukuza Sisayile esinayo. Ngicela ukuza Sobabili Khona libhadamile. Ngicela ukuza ne-solution. Okay. Thulisa lento. Thulisa lento. Thulisa lento. Samke. Hayi senize ngenye Thulisa lento. Hey, musuke umshaya phela. Mina Uyabona ingane ngicela ukuza ihlaza le ngane ne-solution. mani. Baba, ngicela sibuyele phansi. Ngize ne-solution. Okay. Into engiyasenze. Okay, ithini solution yakho? I-solution yami Hamba wena, ithi mana, mana phela Samke. Mana nawe mawakhe. Okay, isolution. Baba, yebo. Okay, sorry, Baba, sorry. ngcwathi, Okay, usumathulelo okay, wabo, okay, okay. Ngiza ne-solution njengamanje. wena, yebo wena. Mana phela, Yebo wena. i-solution yami ithi. Sanganiswa yini? I-solution Thula yami wena. ithula phela Samke. Uyaxoxa. Thula. I-solution yami Samke. Uxoxa, Thula phela. Phela. Vele muphuma komunye kuba ngazi ukuthi kade wathi. Thula phela. Solungisa kanjani ungafune khuluma? Ngana yizwa, ndaba ethi kwenzekani? I-solution yami ithi Samke uyahlala la ekhaya uzithobe ukwamukele ukuthi lona umama noma anizohlalelana. Because kumele sazi. Abahambe emzini wami ma noma ngihamba. Uyabona Nenza bhuti. njani-ke? Okay, ngicela uthathe decision. Webhuti. Stefos. Webhuti, mana gcwabe. Okay. Webhuti. Gcwabe, yo we ma. Ha. Uyabona lo bhuti lo? Yebo. Uthi mina Sithandwa sami. ngiyamthanda. Nami ngiyakuthanda ma. Isithanda sami, isidomu sababa wena. Isidomu sababa. Kanganaphi nenjabulo Igazi yakho? lami wena Utanganaphi nenjabulo yakho? ayilalenja. Izokushiya bese isalile imali. Bhuti. Yes. Izokushiya. Angibanganga noma Wow. wakho. Yes. Angibanganga mina noma kaSamkela. Yes. Ngifike uma kaSamkela ekhaya mina engekho. Yes. Ukuthi uSamkela Namulala nayiqala lento yenu Yabona ngane sangesithi. Namulala. Yonke leyo nto ayinamsebenzi. Thula, thula, thula. Wena kahle kahle into ongangifuneli yona Yes. ukuthi ngakuthathela indodana ekhathi zethu. Lokho ke angihlangene nakho mina. Lesinye isikhathi Angeke leso. nalokho. Yes. Nanifunda ndawonye. Sasifunda isikole. Groova nawe. Uyaphi nawe sisi? Wena wena Uphuza ebusuku wena isavana. ibuye lenja izogroova wena mususemsebenzini ebusuku. Thula phela. Ima, ima. Wena mususemsebenzini ebusuku. Unobufakazi balokho. Unobufakazi balokho. Thula. Angikaze. Unabo ubufakazi balokho. Bhuti, Bhuti, Unobufakazi balokho. bhuti. Unabo ubufakazi balokho ukuthuka umuntu kanje. Unabo ubufakazi bokuthuka umuntu kanje. Unabo na ubufakazi. Abe. Samkanisiwe. Unabo ubufakazi. Angikaze mina bhuti. Yebo, yebo. Phuma kumina. Yes. Akakhetha Phuma phakathi kumina. kwami Yes. nendodakazi yakhe. Yebo, ngiyezwa. Iyona engangifuni because mina nayo we have history. Yes. Leyo history ayingeni ndawo in this relationship. Yes, ngizwa. Lo muzi lo Yes. umuzi kaGcwabe. If wayethanda ukuthi aganwe yimina angilethe la okwakhe lokho. Yes. Usamkelisiwe wamukelekile la ekhaya Yeah. ukuthi azoba ingane. Akaze amxoshe, akaze Angikaze ngize ngimxoshe. Uyamthanda njengengane yakho. Angikaze futhi ngize Usikhoseni. Yabo manje mfethu udakiwe. Uyabona-ke manje? Uphuzile. Uyabona-ke Yabo nje manje? nje udakiwe. Uphuzile. Usengenze manje. Lawa black label awaphuzayo. Uphathu ilevel yakhe. Yinja wena. Phela ngilo, angisiyena Njengoba manje kulele kunangu kuba. Yabo into Baba. I-relationship yabo angisangeni kuyona. Eyami Wena ukuthi Savannah. baba njengobaba Namabhiya. uthini? Okay. Ufuna isinqumo sami. Yes, njengobaba because manje kufanele sazi ukuthi Ha. kwenzakalani kulo mndeni. Lalela. Qhubeka, Yes. Lalela ke baba. Yes. Useba isibongo konje? Woshe noma ubhala. Woshe. Yes. Okay, lalela ke hosho ke. Yes. Vula la. Yebo. Uyezwa? Yebo. Anginayo mina ingane amanto yentombazane. Ena. Angizwa? Yebo. Angithi ifike nawe la. Yebo. Yazi uzokuza njani? Yes. Thatha lezi gora zakho zombili. Ngizokufuqela lokhu nifuba la. Yebo. Ngiyokhabazela la. Ngizwa ngithini? Yebo. Uthathe ikhali lokhu ziphume la. Kwami. Kephi kakhabazela? Ungizwile? La emzini wama? Ungizwile Kusho ngithini? ukuthi siphume naye. Phuma Ngithe lenja ayihambe la kwami. Ngisayifuni. Qoqa lezinja. Inini Awumi, engiqoqayo la? yaboyi. Inini engiqoqayo la mgodoyi? Ngicela ukuthi Ngicela ukuthi Uzokwazi ke ntombazane ukuthi Nina. nalezi igora lezi. Before sibulale izinto ngicela ukuthi sihambe kahle. Ngicela baba ungayi. Ngicela nihambe ekhaya. Hambani ekhaya. Hambani, hambani. Phumani ekhaya. Phumani ekhaya. Hamba ekhaya. Hamba ekhaya. Siyahamba manje mama, siyahamba. Phuma ekhaya. Phuma ekhaya. Ngithe phuma ekhaya. Uzwamano wena. Umuzwamano. Hambana. Lima zenu. Ngizolishiya la. Nazo. Sharenta Stufusi. Yinja. Lima sangaka. Sishaya. Phuma la. Phuma la. Hambani madoda. Siyahamba vele. Ngiyeke ndoda. Manje umyeke sesiyamhambisa manje. Phuma ndoda. Phuma ekhaya. Phuma ekhaya. Mina ngiyibheke ugodi ningi. Ngoba ndoda, yeka lo muntu akesenzweni. Akesenzweni. Ngihambe lokho futhi igolo. Hamba ndoda. Ubuye emzini wami. Hambani la. Mina ngiyibheke umgodi ningi. Lalela. Mina noba uthu. Lalela. Ngifuna Yes. Ngizofa. Mina bengikuthembile. Lalela. Wena usindoda lethu. Ubaba wakho Hayi, mina lokhuluma naye kanje. Wehoje. Ubaba wakho Wehoje. yebo. Wehoje. Siyohlangana Thula ma. enkantolo mina Thula ma. nawe ngizwa. Wehoje. Ngizokubona Yebo, Yes. Uthatha umkhaba wakho. Yes. Yebo. Uthathe le mali leyifuthi akale lefuhlufuhlu zakho lezi zamazelo. Yebo. Uzoyilethela ngokhabazela. Yes. Yebo. Engangithi umuntu. Kodwa engikufisayo ukuthi nibuyisane. Engikufisayo ukuthi nibuyisane Buyisana nendoda. nalo. Ngifisa ukuthi Buyisana nibuyisane. nalo. Wena usukushaya ubaba wakho. Uyayibona lento? Ngifisa ukuthi Uyayibona lento? Ulibambe ngashoni wena, uyazi? Ngifisa Ulibambe ngashoni wena, uyazi? Man, Uyangizwa wena? into engiyifisayo Amadoda. iyodwa. Yazi bengithembeni kunini. Vele beningajolana nina niyidomi noba uthi wena vele uvele Yazini. isidomi esikoleni. Afuna ukubukana. Bekweqisa, Lalela. bekweqisa, bekweqisa. Goodbye, uyazi? Kodwa Hayi, akukho siyakulungisa, asihambeni. Sihambeni ma. Ngiyabuya. Ubuye kwama wami umuzi. Kusa Bafowethu, niyabona ukuthi kwesinye isikhathi kubi ukuthi usize umuntu yena kwayena agcina sephuma esandleni. Angazi ukuthi kwenzakala kanjani ngoba usamke kwayena lona esithi sizomsiza uyena eselwa. Thina into esifuna ukuyilungisa, sifuna ukuthi umndeni nomndeni ubuyisane, umndeni nomndeni uzwane, okuwukuthi umuntu uma ngabe engazwani noxole ephakamisela isandla kwayena umuntu omdala, kwayena lo muntu esithi sizomsiza useyasilahla simjikele. Asisazi ukuthi sokwenza kanjani, kodwa sobuye sibuye sinilethele iy'ndaba ezinhle. Nikhumbule bazalwane, ukusubscribe, nenze konke ekumele nikwenze, nikhomente, kodwa sophinde sibuyele kunina. Asazi okwamanje ukuthi kwenzakalani, imoya iphezulu kakhulu. Siyabonga.